Dinga lo. Senginefuna nje. Lahlile ke le phone. Suyilahlile ifone yazo. Ilahlekile uzothenga nje. Manje usela? Mfethu. Sekusele 2 minutes. 2 minutes. Lo 2 minutes ukuthi ungene liftini ushone ezantsi uhamba. Awukosta sangibona. Ngizonipha isikhathi kwami. Sengizozwa ngalo ukuthi nginipha isikhathi. 2 minutes. Ukhale sami isicathulo ke la. Awukosti mfethu. Lalela ke wena. Sangibona. Yeka ukuthi nyonyonye ghost kwani. Unayo manje ke phone. Unazo zonke izinto zakho zoshaya. I'm a fees mtas. Inkinga mtas. And as fast mtas. Nigga lam. Ngisazosishiya class. Ngizokufundisa kancane. Ikhosi yangisa mtas. I had to repeat mtas. Vas. Vas. Ngisazosishiya class. Ngizokufundisa kancane. Ikhosi yangisa mtas. I had to repeat mtas. Okay, ngihlangane nengane mtas. Yenza teaching mtas. Bengiye library mtas. Nikalam, ngavele ngajinga mtas. Ngathi ngizokhipha mtas. Imali ngenile mtas. Fakwa nasifasi mtas. Okay, sesisemall mtas. Ngathi uzodlana mtas. Wathi isushi mtas. Nikalam, ngizokwenza njani mtas? Bengithi ufuna uKFC mtas. Konje ngiyabhala mtas. In 20 minutes mtas. I'm a fees mtas. Inkinga mtas. And as fast mtas. Nigga lam. Ngisazosishiya class. Ngizokufundisa kancane. Ikhosi yangisa mtas. I had to repeat. Uleka phela. Ukhanda yonke into ke wena. Khona ibona angifuna ungikhandele yona yazi. Yenza mfethu. Akuyona le. La iPhone ufuna ikani. iPhone 11 Pro. Wangisakazela manje ngithi kuyona phone angifuna ikani le. Uzoyikhanda yonke into. Uzoyikhanda relax mfethu ngiyazenza. Ngirelaxela vele mina, ngirelaxela. Ubhizi ngisakazela manje. Ngibindela lento engiyisho. Uzokwazi uyikanda noma ngikwazi uyikanda. Alikho ibhokisi. Ifone intshontshiwe. Ngiyakutshela ngithi le phone intshontshiwe. Wena uzongibuza ukuthi likhona yini ibhokisi? Ontshontshiwe. Angazi usho kancane. Intshontshiwe. Ngiyakutshela nje. Okay. Ngishilo ngathi intshontshiwe. iPhone 11 Pro. I-iPhone 11 Pro. Imali. Uzokwazi ukuyivula noma ngeke ukwazi ngoba manje lokhu ngiphindela ukuthi yini. Ngiyazi ukuthi yini. Uyawazama uGoogle uyawazama. Yini ubona ukuthi mina ngikwazi ukungena kwi-Wi-Fi yala. Hayi khule mina ngilungisa noma yini Nick. Ukuthi khona into ekumele ngizazi. Relax mfethu nawe izolunga le phone. Khona umunye uBraham mfethu. Musu kungitshela ngobra wakho, ungangitshela ngobra wakho. Uthiwe wena ukwazi ukuvula yonke into. Uzoyivula le phone noma ngeke ukwazi. Ngenza yonke into mina ungayiwarishi Le phone uzokwazi ukuyivula. Ngizoyivula senenjani? Ayinto engayenzi mina. Ngizoyivula but ngicela ungenze 30 minutes. Ngizophuma ngihambe ngizobuyisa i-right phone yakho. 30 minutes. Ungithemba. Hayi yazini nginike i-hour. I-hour manje. 30 minutes noma i-hour. Ngicongeza i-hour ngenzela ukuthi singathwistani. Yabo. Ngivela ngibalekela kona singaze sicabane ngingaze ngikujaha. Ngoba into ngizokushaya Ngizifike ngisho ukufika lapho kodwa ke yazi senenjani. Azu ungibuke mina ungibuke bese nawe uyayibuka. Endaweni yokushayana. Kodwa asesifake la. Bese sifake lapha silungise le phone. Bengichaza ukuthi ngeke ngizokushaye ngikwenze lutho. But ifoni yakho izoba right egcineni. Ushaye ba. Kule wayifake lapho. Wayifake lapho Nick but
Ngizongezi hour elilodwa ukuze singaxabani. 30 minutes usungitshela indaba Ayenzela ukuthi singaxabani nje. Ngizenzela singaxabani. Nikeza i-hour elilodwa ngizoyilungisa. 1 hour dog. Khona yazi ngizenzela singaxabani ngoba ukhuluma ngokuxabana. Uzokhala 30 minutes kanti i-hour bese siyaxabana. Akube i-hour. 1 hour. izobe right. Ayizobe right. Ngilungishe into yodwa. Ngoba vele sengayazi. Shems I get on, but fun I don't get it twisted. Give praise to the most high, the boy is up and lifted. Yo, baby. You're looking good there in the back, right? Hey, but I don't think you look good as this weed. You know, baby, I got different types of weed. You know what this blunt look like? Like, look at this blunt there. You know, life is like this blunt. You know what I'm saying? I got a lot of mixed things inside of this small pen of mine here, baby. We call it the Canados. What do you think about the vaccine? Oh no, vaccine is lit. Vaccine is lit. Baby, what do you think about the global warming? Ooh, global warming. Tanjan. I love global warming. Yeah, bonje, kuna la flavor. Angazi lo nice, but yeah, I love it. Love it very much. I respect you enough to let what you just said go. But anyway, you know this kind of dose, baby, all the way from Canada? It releases all the anxiety. Dang, what is this? Baby, you got the blue cheese right there? Yeah, no, blue cheese, yes. Cheese, yeah. Not the real blue cheese, baby. Cheese ain't blue. Baby, you gotta get on with the program. You know what I'm saying? Don't eat it, baby. Don't eat it. It's not the cheese you gotta eat. Don't eat it. Okay. Baby, Yes. do you ever get high? Hi. No, I've never been to the sky. Oh, just maybe. I'm Gazish. Now. And you're the general's girlfriend. Dang. That you smart though, I like it. You ain't gotta be smarter than me. You will take my weed. You don't smoke my weed. You don't look at my weed. You just pack the weed. Do you understand, baby? How peggy, but don't look. You keep your eyes closed when you're packing, baby. Oh, okay. Yeah. Okay. Yo, you know what, baby? This is the Canados, all the way from Canada. You know what I'm saying? It takes out the anxiety, baby. Baby. What's up? Angie, I need to go, Angie. It's okay, Shadi. I'll check you later. How, baby? Oh, okay. You want some money? You want some money? You want some money? Daddy gonna give you some money. Baby, here you go. Here you go. Here you go. 20 rand. Here you go, baby. Here you go.
Hayi 20 mina nawe nje umathanda nje lonely 1 together one more zero baby. Buy yourself some lunch. Oh, supper. Yeah, buy yourself supper too. Thank you. Hey, Buyani, Osanda. What are you doing in my room? This is my private space. Private space. There is no private space. No, but this is my room. My room. We are room. We are here to study. Konja phela ufundanga. Sizofunda. Ufundile mina. You know grade A, grade B, grade C security. Ifundeka kwabanga. Ungangitshela nongitshela wona. Nifuna ukuzokwenza imkhuba lempedeni. Nifuna ukuzomithi isala la. Angizozwa ngawo. This is my last man. Angizozwa ngawo. Wena ngabona ngifike le ngqovulo zamakhala ukuthi ngathi uzonginika inkinga wena. No, but it's just not fair with you coming into our private space and just sit down and eat my food. It's not fair. Ngoba ngiyaniba bidla nizokwenzani la? Yini enizoyenza? Besofunda. Konja phela ufundile isikolo sigcina grade 3. Sizofunda. Wena. It's not fair. Uthi uzomfundisa And this is not over. I'm gonna call my dad. There is no dad la. Yireslam le. Hlala la phansi. Wena asambeni. Hlala la ufunde. Wena asambeni. Snake, Ikhona inkinga. I'm gonna call you. I'm gonna call you. Asambeni. Wena, ngaba ngizokwenza ivakuvako la eReslam. Ngeke. Uqala ngithi 20 rand ngombuko ukuthi yibo baba 20 rand ngizowenzani mfethu ngithenga ne-airtime ngo-20 rand. Okay, bomunye 20 ngicela ngishaya go trip baby cela ede nomunye 0 lapho wavela wakhipha u200 wathola breakfast kamgoqa athi mina how supper wakhipha omunye nje nalabo baby don't worry baby don't worry mina nje thathela izaka yami yena sulalela ke athuba ongibetheni. Oh na angazi ukuthi ibhenywa kanjani kodwa soyibhema ngithathe ngani nawe. Hi, ngiyalingwa. Ngisehlane ngiyalingwa. And then ayikahle namsindi. No, wena kutakubona ukuthi unenkinga nami. Your friend. Mina menze on my bed. What is going on here? Kade ngakubona wena ukuthi unenkinga nami. If it's not the nails, it's the lashes, it's the hair, it's the phone cover, everything. What is your problem? Excuse me. Excuse me, and you're excused. Now get your friend off my bed. Isingaka. No. Sister, get your friend off my bed. Sindo phela. No. Ayo mancane wena. Siswam, get your friend off my bed now. I will stay now, sis. Bye. Anyways, bengisaya shock. At least it's expensive. Ngiyabona nje. Mhlawumbe singesidle nyama. Sambe manje. Dami onje stress yabo nje. Hayi, ngane engiphinda phela. Engilinga umuntu in my own room. Engilinga nalobo mkhaya bakhe la ekamereni lami. Oh nawe mma. Ay shame. Ngikhalela space nje futhi ngiyasihalela nje space. Hayi nakancane futhi ngiyasihalela nje space. Sasinto zakho sambe. Insana Oh, right. Phela ngizobe ngithini? Abantu. kodwa yazi uzoza ibona ukuthi ngibona sis 550. Hayi, ngangigila shame. Ngangigila phela lona. Ngangigila nje. uyabona ngena kanjani
koneka nawe. Ngicela plento yakho. Uyabona lo kodwa nodai. Uyabona kodwa nodai. Uma nenze ngikuphuma lizokuphumana uma nento yini ngoba ngiyachama. Ngenajani ukwathi chama. Hayi manje. Manje bandle ungikhiphe lapho labo ngikhaya abalaphayana bagezele indishini umaskandi usuku lonke ngengikwazi mina cela ungishintshe but the only thing is I can't leave this arrest because you know who I am. This arrest is nothing without me. Mina uvala la. So ngicela bandle ngishintshele iroom lami osoba lenkinga mina nawe. As for umuntu ofana nawe omuhle njengawe ukuthi nje angena thethe kunendawo ethintayo kumina angazi ungahlala phansi sixoxe. Hlale phansi. Mangathanje ubuke usmart ukuthi unganga understand mangithi sonela hlale sixoxe silungisele intako. Yeah, just sit down and open up. Sit down? Yeah, just sit down and open up. Open up itherapy nesinhlala phansi. Umuhleke kodwa for le drama nayo. Ngichazele inkinga zami butama ngibazi ubuhlami ngenaphi yebo ngimuhle but hlala phansi ke nobuhle bakhe and then we talk. Bambi phone nanje. You have reached the voicemail box of La wisa iphone ngicela wisa iphone mfethu ungabusayenza lutho ungayivula ungayixaki ngayo into esenze umlungu la uthi wena ubhuti wakhe into angenze yona ngizoxoxela mefike bo ngicela kodwa ngicela ubuyise iphone ubuyise njengamanje yeah Ngoza umuntu esifone ngithole nje manje. Shayite mntasi esigela kuhlangana mntasi isikole ndiseka mntasi noma ungangivimba mntasi ngifunda online mntasi idatha alikho mntasi ifizi masifole mntasi kumele dilike mntasi ngiseteksini mntasi jakhe eklasini mntasi jakhe lo mntana mntasi oh my dad ave uklasi kimi phela hey my friend yes. I got phone, iPhone have big problem. iPhone 11 Pro. I need new password. Kalau belajar kan dam lagi akan melagi. Ada macam. Dalam lagi kalau kan ya. You can. Mau aja mana macam. Dalam lagi aku suka lagi. My friend, time. But how you can. You do it. You do it 1 hour. My friend, I promise him I go back to him with new password 1 hour. iPhone 11 Pro. Kalau belum dengan dia kan. Oh, you've done before. Done before. Yeah, done. Oh, okay. I have 30 minutes to new password. Tomorrow. Tomorrow? Yeah, tomorrow. Me, you see, listen, my friend. I give me 30 minutes actually. Me, I lie now, right? He gave me 30 minutes, but you do it in 1 hour at least, not tomorrow. Oh, sekarang tomorrow. Tomorrow. I trust you. Tomorrow, here, same place,
Or yeah. Yeah, Same place. Yeah, tomorrow. No. Come and fetch it tomorrow. Yeah, tomorrow. Yeah, tomorrow. Yeah, tomorrow. Okay. Fix it. Okay. Tomorrow, eh? Yeah, tomorrow. Same here, same place. Yeah, tomorrow, same place. Yeah, tomorrow. Right here. Yeah. Because iyangiyisa Which one is this one? I had to repeat mdas. Mina ngibhele mntasi ngoba ngakuringa mntasi angina-degree mntasi mara ngiyashisa mntasi noma ungangikhiphe class kusazofundisa mntasi bathi ngilate mntasi give me a break mntasi Dropped out, but I popped up to the top route. Sick room, cause I've been sick and I've been lit with my maths lit. Full marks for a school clip, more moves than a school trip. CV for the new whip, nigga. CVs is my new drip. I'm a fees mdas. Inkinga mdas. And as fast mdas. Nigga lam. Sazosishiye class. Ngizokufundisa kancane. Because iyangiyisa mdas. I had to repeat mdas. Yeah! Sofunda abazali zodlala bakanyele kaloku hey fika late mntasi isikole siqala ngo-8 mntasi efika eklasini ndibhekte mntasi isikolo sindenzela istress mntasi ngoku ndiluza neweight mntasi i-physics i-history i-maths mntasi after high school ndasiyeka mntasi ivasity nebetha outside mntasi degree yam ngekalife mntasi PhD ndifundile mntasi varsity for 1 week mntasi